Sanibona, phinde nibikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle ongcwele obabazekayo. Sibonge uNkulunkulu ngusimakade, sibonge uNkulunkulu okhazimulayo, sibonge uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini. Ngawo konke asenzela kona, ngokusisiza, ngokusivusa, ngokusibekela, ngokusondla, ngokusinakekela, ngokusenzela konke ngokububele bakhe nangomusa wakhe nangothando lakhe ngaso sonke isikhathi. Yena esekhazimulweni esendaweni engcwele, uhlezi esithanda, uhlezi sibonelela konke, uhlezi senzela umusa ngaphezulu komusa, uhlezi sinakekela, uhlezi esivikela, uhlezi sithandela zonke izinto ezinhle zodwa singabantu. Kodwa thina sitholakala silahleka, thina sitholakala senzo kubi ngaso sonke isikhathi. Kuhlezi kungemnandi bantu baNkulunkulu ukuthi umuntu uma umenzela into enhle kodwa yena angacabangeli lutho enhle, kodwa yena acabangela ukuthi lento omenzela yona vela kushaye ngayo ebusweni. Kufana noNkulunkulu esibusisa ngempilo nsuku zonke, esibusisa ngokuvuka nsuku zonke, kodwa abantu bacabanga ukuthi lokho vele bushaye ngakho ebusweni, ngokuthi bahlezi bekhalaza bethi kwakuyimpiloni lena, seze sahlupheka, seze savelelwa, kwenze ku1 no2 no3, hawu seze sakhala, seze sanenkinga, seze sanobumnyama, seze sanosizi, seze sanokuthi. Babale izaba, kodwa uNkulunkulu ebabusisile ngokuvuka okuyigugu kakhulu bantu baNkulunkulu. Ngaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona emhlabeni, ukuvuka ekseni kuyigugu, ukuvuka usabona kuyigugu, ukuvuka usakhuluma kuyigugu, ukuvuka usahamba kuyigugu, ukuvuka usakwenza konke okade ukwenza izolo kuyigugu. Ngobani? Ithuba lokuthi lokade ukwenza izolo mhlasimpe ulungise izindlela zakho, ulungise amacala akho, ulungise okuna kwakho, ulungise lapho ushelele khona nalapho ungenzanga khona kahle. Kodwa uma uvuke ungasakwazi ukuhamba, uzokwazi ukuthi uhambe uyoxolisa lapha kumakhelwane wakho. Uma uvuka ungasakwazi ukukhuluma, uzokwazi ukuthi uhambe uyowenza yonke into ebalekile. Ngeke usakwazi ukwenza lokho. So ngalesikhathi uNkulunkulu esakubusisile ngempilo, wakubusisa ngokukhanya, wakubusisa ngayo yonke into, ukubusisela ukuthi uhambe uyokwenza kangcono kunayizolo, hambe uyokwenza kangcono kunakuthaki, kangcono kunengenyanga endlule, kangcono nangonyaka odlule. Ngeqiniso lakhe azama ngawo konke usemandleni ukuthi lifinyelele kubantwana bakhe, lifinyelele ngazo zonke izindlela, ngazo zonke izinkundla zokuxhumana, ngayo yonke indawo lapho abantwana bakhe betholakala khona. Ngoba njengamanje abantwana bakhe balahlekile, basezinkundleni zokuxhumana ngithi bako TikTok, uNkulunkulu balandela khona lapho, uNkulunkulu balandela ko YouTube la belahleki khona, la behleli khona, ubalandela ko TV la belahleki khona, la behleli khona, ubalandela ama-poster ama-billboards behamba emgaqweni lapho bekhona, lapho behleli khona, abalandele nako zonke izindawo. uNkulunkulu ukulandela akufune lapho ungakhona, ngoba uyakulangazelela wena muntu wakhe, ngoba uyakuthanda ngenhliziyo yakhe yonke. uJehova umdali wezulu nomhlaba ufuna ukuthi uphulukise, ufuna ukuthi uphilise, ufuna ukuthi uhlengwe, ufuna ukuthi uthole ukuphila nokukhanya, ufuna ukuthi yonke into obhekene nayo empilweni yakho njengamanje uyazi, uyiqonde, wazi futhi ukuthi isiphi isikhali sokulwa, wazi ukuthi futhi ukuthi unqoba ngani, wazi ukuthi futhi ukuthi unqoba ngaye, wazi ukuthi kumele wenzeni ngasiphi isikhathi kanjani, nanoma ikephi, nanoma ngaluphi uhlobo, ngezinto obhekana nazo wena uqobo. Ebese yakuyala ukuthi okay, njengoba ubhekana nokuthi enza kanje, njengoba unamaphupho amabi kanje, vuka uqalekise, vuka ukhuleke, vuka wenza ukuthi nokuthi. Yabona ke nje bese kufike kule point noma kule level vele uzila ukudla, ngoba manje inyama yakho isithanda ukwengama kakhulu, ngoba manje usuthanda ukunga-obey noma ungalaleli kakhulu uNkulunkulu. So ngale nkathi inyama yakho ivuka iba namandla kakhulu, la ungasalaleli, usulalela yona inyama ngoba ihlezi ifuna okwenyama. Kodwa uma usuzila ukudla, usuzibuyisela enkosini athi uNkulunkulu okay kulungile, ngoba manje ususeduzane nami, usungenza intando yami 1 no2 no3, akuyaleza ngayo yonke into kumele ukuthi uyenze ngaso sonke isikhathi. So izindaba ezinhle ezimnandi bantu baNkulunkulu ehlezi sihlangana ngazo, izindaba zombuso wezulu, izindaba zokubuyisana noNkulunkulu, izindaba zokwenza intando yakhe, izindaba zokuzisiza, izindaba zokuzihlenga, izindaba zokubuyela ebukhoneni bakaNkulunkulu ngokwenza konke okuthandekayo enkosini, sizisindisa thina singabantu. Kuningi esibhekana nakho lapha emhlabeni, kuningi esikubonayo, kuningi okwenzakalayo, kuningi okushisakelayo, kuningi futhi abantu abakhala ngakho nsuku zonke, okuyizinkinga ezibonakalayo futhi ezicacayo, futhi izinkinga zamaphupho amabi, ngoba amadimoni ahlasela ubuthakathi, beyahlasela benza zonke izinto, izinkinga zezimali, izimali ziyaphela, imisebenzi yaphela, kuningi ubumnyama beshwankathela. And lo nyaka ozayo uza nezinkinga ezinkulu kakhulu bantu baNkulunkulu. Lo nyaka ozayo uza nezingqinamba, abantu abazozithwala, bazitshathe, bakhale, izingqinamba abazozitshatha bese balahle ithemba, balahle ithawula. Yikho isikhathi esiningi emaphushweni sibona abantu beze bezinikela kubumnyama ngenkani, ngoba nakho bengasazi ukuthi kumele benze njani, bengasazi ukuthi kumele baphile empilweni, bengasazi, sebevele nje
konke bathi azilime neziyetsheni azikhule nokhula akwenzeki isinoma yini ngoba abantu sebekhathele abasafuni abasathandi sebephelelwe iwona amandla. Ngobani bakhohlwe into eyodwa ukuthi amandla awekho ezikhwepheni zabo, amandla awekho ezingqondweni zabo, amandla awekho ezindebeni zabo, amandla awekho ekudleni ukuthi badle uphuthu, amandla awekho ekuthenini bayajima noma nani noma benza njani, kodwa amandla atholakala kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Amandla atholakala emkhulekweni, amandla atholakala ekunxuseni, amandla atholakala ekuzileni, amandla atholakala ezwini likaNkulunkulu ngokulifunda nangokwenza intando kaNkulunkulu, ngoba amandla uwathola la uhleli khona. Uma uhlele ekhaya amandla uwathola la emndenini, ngoba umndeni uyakusupport, ngoba umndeni uyakusingatha, ngoba umndeni uyakusiza, ngoba umndeni uba nawe ngaso sonke isikhathi. La uthola khona amandla. Yikho nomuntu uma esesibhedlela amandla adinga ukuthi ahleze ebonwa ngabantu, abone umndeni, abone abangane, izihlobo bemlethela ukudla, bemlethela izinto ayithandayo, bemlethela yonke into ukuze athole ini, athole amandla, kutshengisa ukuthi uyathandwa. Leyo nto leyo izomenza naye abe nogqozi ukubona ukuthi okay ngiyathandwa, yazini angilwe khona ngizosuka kulombhede, angilwe khona ngizokwazi ukulapheka, angilwe khona ngizobuyela empilweni yami ngokuba ngiyadingeka, ngokuba ngibalekile nami. Ingaleyo ndlela ethola khona amandla. So bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi sazi ukuthi ngaso sonke isikhathi, ikakhulukazi uma ulikholwa, uma uzazi ukuthi wena ungasenkosini, amandla akho asenkosini, ngoba uKristu ungamandla ethu, uKristu uluthando lwethu, uKristu ungumduduzi wethu, uMkristu izihlangu sethu. Athi encwadini yeZakhariya verse 5, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki, ungelinge wancika kokwakho uqonde, bese uyamazisa zonke izindlela zakho, uzaqondisa imikhondo yakho. Makhona indlela yakho ongamazisi yona izoqonda kanjani imikhondo yakho? Makhona indlela ozothi hayi lena hayi ngizozenzela, cha, yonke into uyanxiselwa enkosini, yonke into iyakhulekelwa. Uyahamba uye edolobheni uyothenga igrocery, uyakhulekela lokho ukuthi imali isebenze kahle. Uyahamba uye endaweni ethize, uyanxusela ukuthi i-trip yakho uhambe uphumelele uzofinyelele kahle lapho uyakhona. Uyahamba uyodla noma ikephi ema-restaurant, uyazinxusela ukuthi ngokuba konke ukudla kunopoison njengamanje ukuthi uNkulunkulu akuvikela kubiyele kuyona yonke imoya, ayisuse ayishendezise, ukuthi la uhamba khona wena kucace inkazimulo kaNkulunkulu, ukuthi lapho kuhamba khona kuvele ukuthi ngampela kuhamba ogcotshiwe nokhethiwe kaNkulunkulu, ombethwe umoya ongcwele kaNkulunkulu othandekayo ngaso sonke isikhathi. So mele sazi bantu baNkulunkulu ukuthi amandla atholakala kaNkulunkulu, ngokuba thina singamadokodo kuphela, thina sihlezi sibuthakathaka, thina sihlezi sinezinkinga. Inyama uyishaya kanye isikhathi elifuna ukulala usuku lonke, inyama uyishaya kanye isikhathi lesiyadika ibala ayisafuni kwenza lutho. So bantu baNkulunkulu kumele sizazi ukuthi amandla atholakala kumdali wezulu nomhlaba. Amandla atholakala ngokukholwa, amandla atholakala ngokukhuleka, ngokweqiniso nangokuzisondeza kuNkulunkulu. Ngoba ngeke aze akunikeze amandla ungawacelanga, ngeke aze akunikeze into angazi ukuthi uyayidinga, kodwa uzokunikeza lokho kulangazelelayo nalokho okudingayo ngesikhathi esifanele, ngokulangazelela kwakho nangokudinga kwakho. Ngoba uJehova akaphoqi umuntu, uJehova usiza bonke abantu onhliziyo zabo zivuma. Usebenzisa inhliziyo zabo zivuma. If uvuma nezandla zakho uzozisebenzisa, if uvuma nendebe zakho uzozisebenzisa, if uvuma nenyawo zakho uzozisebenzisa, uvuma namehlo akho uzowasebenzisa. Kodwa uma ungavumi futhi angeza ukusebenzisa, ngoba konke kulele kithi konke kulele kithi lapha emhlabeni. Ngingeke ngisho ukuthi mhlawumbe samakhosi noma samakhosazana noma sizinto ezinkulu, asiyilutho bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, ngoba umhlaba ungokaJehova, izwe nabo bonke abakhileyo kulo, thina singabantwana bakhe abahlalela ukuthi balalele umthetho wakhe bese beyawenza, bagcine yonke imiyalo yakhe ngaso sonke isikhathi ngendlela ethandekayo nezomthabisa uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngendlela ethokozisa yena ubaba wethu uNkulunkulu ongcwele ohlala ekhaya ezulwini. So bantu baNkulunkulu, ngabe senzani ukutshengisa uNkulunkulu ukuthi ngampela siyamthobela? Ngabe senzani ukutshengisa uNkulunkulu ukuthi ngampela siyamlangazelela? Ngabe senzani ngampela ukutshengisa uNkulunkulu ukuthi siyawudinga umbuso wezulu? Ngabe siyamthobela yini? Ngoba into ebalekile esemqoka ukwenza intando yakhe, ukuhlala ebukhoneni bakhe. Uthi uma ningithanda niyakugcina imiyalelo yami. And akukho kunzima ngalokho bantu baNkulunkulu ukugcina imiyalelo yakhe, ngoba yona futhi isiza thina ibe ugange ibiyele thina. Methi ungabi nabanye uNkulunkulu kubiyelwa wena, ngoba abanye uNkulunkulu bazokhipha izimali, ngabanye uNkulunkulu bazogqilaza, bazokhipha izinkomo ezu3 ungenamali, uzungena emabhenki uthatha amaloni, zonke lezi zinto ongazidingi. Athi ungazikhothamela ungazikhonzi njalo wena sekumele ukuthi uluke. Njalo kumele ukhiphe imali yoluka uzwela ubuhlungu la ekhanda. Uyaluka kumele ukhiphe imali uthenge oGucci nani khona uzozikhothamela, khona uzoshutha phela, ngeke uzoshuthe nophaqa bakho ba last year, ngeke. Kumele ushuthe nabasha, kumele ushuthe nalaba ababizayo. Uzoyithatha leyo mali usebenza imisebenzi ayikho.
Kumele uzikhothamele, kumele uzikhonze, kumele wenze amaphathi. Uzoyithathaphi imali yekhekhe? Amakhekhe ayabiza njengamanje, sekukhona lawa adumile aworawundi nani nani. Nawe phela kumele ubonakale, kumele kucace, kumele uyoshutha namabhelunde, zonke lezi zinto. Uzoyithathaphi yonke leyo mali ngoba ufuna ukuzikhothamela, uzikhonze? Amaphathi highest level ye-satanism ukuzikhothamela nokuzikhonza, ngoba usakhonza uJehova umdali wezulu nomhlaba. Akusabonga uNkulunkulu kodwa sekubongwa wena ukuthi bandla uneminyaka ewu3. Yini ebongwayo enganeni ukuthi ineminyaka ewu3 kuze khishwe izimali ezingaka uzigqilaza? Ngingemelele mhlawumbe nabantu ngeqiniso, kodwa iqiniso siyakulazi futhi liyakusikhulula abantu baNkulunkulu. Ilona kuphela athi uJehova umdali wezulu nomhlaba ungaliphathi ngeze igama likaJehova, ngokuba oliphatha ngeze akayi kumiyeka. Yebo, esikhathini samanje uphethe uyasho ukuthi bazoba khona abantu abazobehleka usulu, bagcwele baningi bazasinendaba nalo nkulunkulu, ngizositshela ngalo nkulunkulu uhlulekile thina lo wami bamshaya babale zonke lezi zinto. uJehova umdali wezulu nomhlaba ngeke aze abayiyeke lawo bantu, yonke into ibhaliwe ngabo, isijezo sabo sibalindile la sibalinde khona. Kuningi abantu baNkulunkulu khona, kuningi esibhekene nakho, kuningi okwenzakalayo. Athi khumbula usuku leSabatha ulungcwelise. Sonke sekuthanda ukuphumula, sonke sekuthanda ukulala, sonke sekuthanda ukuthi usebenze bese uthola isikhathi sokuthi gozo lolo. Asibusisile uJehova umdali wezulu nomhlaba ngosuku lokuthi awenzi lutho, awupheki, awuclean, awenzi lutho. Phela uyazivuka nje uzigeze bese uyahlala uzondle ngezwi likaNkulunkulu. Akekho umuntu ongayithandile, akekho umuntu ongayifisi leyo nto, kodwa abantu bayazigqilaza nangosuku lenkosi la ukukhuthala khona. Qala phansi ukhiphe iwashing ngoba vele kujwayelekile ngosuku lenkosi ukuthi kube yisuku impela la livela khona ilanga. Kodwa uJehova umdali wezulu nomhlaba usiyalezile wathi lolu suku lolu ngilikhethile, likhethekile, lungolwami, lingcweliseni. Into mayingcwele bantu baNkulunkulu siyazi ukuthi njani ihlambulukile. Kumele simngcwelise ngezindebe zethu esikhulumayo, singakhuluma izinto noma yini. Singcwelise ngamehlo ethu, singabuki nanoma yini. Bujwayele ukubuka iTV ungayibuki ngeSabatha. Singcwelise ngezindlebe zethu, silalela umculo ongcolile iviki lonke ngeSabatha. Cha, shiya yonke leyo nto. Singcwelise ngezinyawo zethu, izinyathuko zakho. Ujwayele ukuhamba izindawo ezi1 no2 no3 kodwa ngeSabatha cha. Utholakala endaweni engcwele la uzofaneleka khona, nala uzothaba khona nawe. If uJehova kuthi uyabuya ngamafu namhlanje, akufici kuleyo ndawo ngoba ingelosi yakho isuke ilapho. So bantu baNkulunkulu, asenzeni izivumelwano ezeqiniso bese siyazigcina. Uma uvumelane noNkulunkulu ukuthi ngiyakukhonza mihla yonke ukuphila kwami, usuku lenkosi alingageji, alingaxoxisi. Awungabuyi ushendezela ukuthi hayi inkosi yami phela kuleli viki, inkosi yami kumele ngenze ukuthi kunomcimbi, uDisemba ngeke uzombona kanjani lo nkulunkulu. Amanyala lawo mawufa manje ngoDisemba, mawufa manje kulezi ngozi eziningi kangaka ezigcwalayo makulezi insuku zisiphithiphithi. uNkulunkulu simdinga mihla yonke ukuphila kwethu, simdinga mihla yonke malanga wonke. Athi ungebe mawebile uye kwena ejele, athi ungabulali mawubulele uwena obulawayo futhi noma uwena ejele. Athi ungaphingi mawuphingile uwena olanda isifo lapha ngaphandle, usilethela emzini wakho. Bese susilethela emzini wakho bese sigulisa bonke abantu. Masuphingile uwena olanda ingane lapha ya, leya ngane ayithandwa la ekhaya, mhlawumbe ihlushwe umama omncane, ubaba omncane. Inkosi yami ubaba akayifuni ingane, ayimfuni ubaba omncane, yazi ukuthi angene ubaba. Kuningi nje sekuyaxokozela, sekusiphithi nje ekhaya. Ngobani awugcina ngomthetho kaJehova ukuthi ungaphingi. Abese uJehova ungafisi indlu yamakhelwane wakho ngokuyifisa nje ngoba umuntu uwangezwe. Ngokuyibuka nje uthi Nkosi yami ngaze ngihale yabo nje nami ngibe nokuthi ngiyakutshela ungathakatha ngisho ukuthakatha mase ubona into enhle for omunye umuntu wena ungenayo uyifise uyilangazelele. Athi ungafakaza amanga. Into ongayazi ungayikhulumi, into ongayiqondi ungayikhulumi. Yonke into abantu baNkulunkulu khuluma into oyaziyo nento oyibonile nento onesiqiniseko ngayo. Ongayazi thule phansi. Ungafakaza ukuthi hayi vele umuntu onjalo, cha. Vele behlaphe benjalo izolo namhlanje akasekho njalo. Xolisa. Izolo bentshontshe kodwa namhlanje uvumile isono sakhe izolo ebusuku. Yebo untshontshile izolo emini yes, kodwa izolo ebusuku ngo6 wathi sekhuleka wazivuma isono sakhe wathi Nkosi ngiyaxolisa. Ngicela ungaphinde ngikwenze lokho, ngicela ungiphe amandla ukuthi ngingaphinde ngikwenze. Wazivuma ngempela isono sakhe. And namhlanje akakwenzanga. So bantu baNkulunkulu ahleze sazi siqonda ukuthi kuzona zonke izinto uNkulunkulu esibiyela ngogange. Athi sigcinele imiyalo yakhe uma simthanda. Sihlalela ukwenza intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Sihlalela ukuzibuyisela kuye. Sihlalela ukukhandlekela izulu ngokwenza konke okuzosiyisa embusweni wezulu. Ngoba isikhathi sifishane, ukufa kuseduze. Kuningi okunikwenzakala emhlabeni, kuningi okunzima, kuningi ubuhlungu, kuningi usizi, kuningi ukukhala, kuningi konke okusazokwenzeka futhi ngaphezulu kwalokho esikubonayo njengamanje. Ngoba sikakaboni lutho ziyeza izinhlupho ezitholakala encwadini yaSambulo
ziyeza izinhlupho. Revelation 18 ziyeza. Kusazocaca emhlabeni bantu baNkulunkulu. Kuningi. Noma uyakholwa noma ukholwa lokho kodwa kuzokwenzeka. So ngizibiyele ngoJehova, zibiyele ngoNkulunkulu. So sicela sekwehloko nje sithi ubuthakathaka bomuntu busezindebeni. Ubuthakathaka bomuntu busezindebeni. Yazi ukuthi ezintweni zonke bantu baNkulunkulu kuhlezi kuzofuneka lento le ongekwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Kuhlezi uzosetshenziswa lento le eyokugcina ngci. Fana nomuntu momdinga ngempela. Wazi ukuthi yazi ngidinga ukumbona. Udinga ukuthi uyomvakashela ekhaya ngoba uyazi ukuthi one way or the other ngeke azalale emgaqweni. Ngeke azalale ejointini, ngeke azalale kuphi uzogcinela lekhaya. Ngoba uyakweleta, ukweleta imali yakho oyidingayo. Mawuhlangana muthi uzombamba endleleni, engasebenzisa enye indlela, engasebenzisa omunye umgwaqo, engasebenzisa enye indlela, abaleka aze ayongena endleleni. Kodwa muhambe wamlinda lapha egumbini lakhe, la elala khona. Usuke uthola uqobo lwakhe. Fana noma ufuna ukuchoboza umzali, momchoboze ngengane yakhe, usuke uthola uqobo lwakhe. So ezintweni zonke lapha emhlabeni kusetshenziswa lento yokugcina lento oyidingayo. Yikho nje manje sekuliwa ngani ngokudla ekakhulukazi. Ngoba kuyaziwa ukuthi one or the other abantu ngeke bangadli ngoba bayodinga amandla ukuthi behle benyuka basebenze benze zonke izinto. Badinga konke. So kuzosetshenziswa wona amaklabishi angcoliswa afake zonke izinto engafaka zona, ajova wenziwe konke ukuze abantu babulawe khona lapho ngoba kuyaziwa ukuthi uJanuary vele uJanuary weklabishi inyanga yonke ngoba kade kudliwa inyama siphelile inyanga ngoDisemba. Kuyaziwa ukuthi vele abantu bayadinga ukuthi nokuthi one way or the other noma bengenza njani bazobuyela kukona sokusetshenziswa kona lokho. Ubumnyama buyasebenza abantu baNkulunkulu. Ubumnyama abudlali. Ubumnyama buyazi ukuthi benesikhathi esifishane esincane. So konke ukukhulumayo enyameni nasezweni likamoya uyakukhuluma. Hlezi wazi ukuthi yonke into oyikhulumayo ngezindebe zakho wena ungumoya ngithi le inyama kuphela. So yonke into oyikhulumayo ngezindebe zakho nasezweni lakamoya ukhuluma yona leyo nto leyo ngokufanayo. Yikho ukwazi ukuthi mawukhuluma into enyameni uyibone nasephushweni ukuthi awuyazi ephushweni uke wakhuluma ukuthi buku usiyakhuluma namanje ngobani ungumoya. Emoyeni ukhuluma into efanayo nasenyameni uphinde uzokhuluma into efanayo. Phela ezweni lakamoya kudingeka abantu abakhulile ngokwenza intando yaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ababonise aphinde abakhumbuzise ukuthi uboneni emoyeni. Uboneni ngokukhula ngokwenza intando yaNkulunkulu, ngokukhula ngokuzila, ngokukhula ngokuzihlambulula, ngokuvuma izono zakho, ngokuhlambulula impahla zakho, ngokuhlambulula umzimba wakho. Kuthi yonke into oyibonile ezweni lakamoya iphinde yenzeke kanjalo nasenyameni. Ngoba ubuthakathaka bakho buvela ngezinto ozikhulumayo la enyameni. Ngoba ingqondo yakho, umphefumulo wakho, inhliziyo yakho engaphakathi lakho iwona siqu sakho lesi esingumoya. Lesi sikhulumayo emaphusheni ukuthi yazi ngokuthi nokuthi lesi sikhulumayo yabo nje ubukhuluma enyameni uthi yazi ngifuna ukuyothenga ngifuna ukuyothenga imoto, ngifuna ukuyothenga ukuthi nasezweni lakamoya ephushweni uzokhuluma kanjalo kanti ukhuluma ne-satanist noma ukhuluma nomthakathi ozokwenza isiqinisekiso sokuthi la uthi uyoyithenga khona kuleya dealership bangakunikeze bangaku-approve ngoba phela kumelene nenjabulo yakho. So yonke into obuzwa yona wena uvela uyikhulume nje ngokunganaki enyameni. So hawu ukuthi nokuthi uvela ukhuluma ungacabanganga, unganakanga. Hawu yazi uma wakho, hawu ngizwe kuthiwa waphula enye le mali. Yazi yaphuma ngempela imali. Nkosi yami kwaku 100,000. Hawu leyo mali yenze kanjani? Hayi ngisayibekile nani. Hawu izophuma nini? Awuzophuma ngesikhathi so. Hawu uzoyenzani masiphuma? Hayi ngicabanga ukuthi ngakho umuzi. So zonke lezi zinto ozozikhuluma ziyabhaliswa zirejistwe. Ikakhulukazi lo myalezo uqondiswe kakhulu kubantu abangazi ukuthi kumele bazibiyele kakhulu ngoNkulunkulu bakhuleke ngoba zonke izinto ozikhulumayo zizohlezi zivalela, zizohlezi ziboshwa, zizohlezi zilahlwa. Ngoba kuyaziwa ukuthi lento le izoba igugu kangakanani, izokusiza kangakanani. Bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi sihlezi sibiyela ngoJehova umdali wezulu nomhlaba ngazo zonke izinto. Sazi ukuthi yonke into esikhulumayo khona isibopho esibophayo esiwubuthakathi, khona isibopho esibophayo esiwusatanist. So khona yonke into amadimoni nabomnyama nako konke okulwisana nabo bonke abantu ukuze bangajabuli, bangathokozi. So ngaso sonke isikhathi if uzokhuluma wena uzoshera ngempilo yakho, uzoshera ukuthi ukhulelwe, uzoshera ukuthi ukhulela amawele, uzoshera ukuthi ukhulelwe, qede lapho relax awukhuleke ebusuku awuyibiyele ingane yakho ayikhulekela wenza ilutho, leyo ngane yakho ingafela khona la esibelethweni sakho. Ushera yonke into ukhuluma nabangani bakho, ukhuluma nomndeni wakho uthi usanda kukhulelwa nje usuyabatshela leyo ngane izophuma same time. Ngoba bazogaya bathi sibani vele uweak awukhuleka ngithi wena awuyivumi izono zakho, awuyihlambululi, awenzi lutho, awuzisizi ngalutho.
kuzokwenzeka kanjalo ke. Imoya yobuthakathi bantu baNkulunkulu ila kwi-highest level njengamanje lesikhathi esigcina siphila kusona. Imoya yamasatanist ila kwi-highest level bantu baNkulunkulu lesikhathi sokugcina sikusona. Imoya yamamemedi, yamawizard, yabaphansi, ezingelosi, yobumnyama, yamadimoni kaSathane ikwi-highest level. Yenzela ukuthi abantu bangajabuli, yenzela ukuthi abantu bakhale, yenzela ukuthi abantu bashiye uJehova umdali wezulu nomhlaba. So yonke into ezoyikhuluma izonikeza abathakathi intuba yokuthi bakwazi ukugadla. Ukuthi ukhulele Nkosi yami, unabani unenyanga enkani? Hayi ina 3 months. Hayi ke usa right kakhulu leso siso singaphuphuma nje within 2 minutes. Afike ebusuku ahamba kwinyanga yakho ubuse ever athi ngeke. Unkosikazi kaBafo ukhulelwe. And mina uBafo saxabana naye sikhulumisana. Cela nje le yangane ingalilinge nje yazi yasurvive. Bathi hayi nanku umuthi wokuthi nokuthi. Bese eqhamuka nawe umnikeze leyo nto lethu. Ingane esibanibani ingaphili. Amakhandleleni ebusuku ngeinaliti mayife ingane esibanibani. Abale bonke amagama akhe abale ngisho negama laBafo na konke zonke lezi zinto. So abantu baNkulunkulu ubuthakathaka babantu busezindebeni zabo. Qaphela into oyikhulumayo ngoba uzibiyeli. Qaphela into oyenzayo ngoba awuqondi ukuthi ubumnyama busebenza kangakanani. Abantu kumele bazi ukuthi ubumnyama abulali. Ubumnyama buzeli, abukhathali. Ngoba bumelene nobani? noJehova umdali wezulu nomhlaba. Njengoba uJehova engakhathali nabo abukhathali kanjalo. Kulwiswa uNkulunkulu ngawe ngoba wena uligugu lakhe. Kuliswa uNkulunkulu ngenjabulo yakho ngoba uNkulunkulu ukuthanda ujabulile emntwana wakhe. So abantu ngongazi ukuthi balwiswa, ngongazi ukuthi ubuthakathi bumandla, ngongazi ukuthi yonke into imelene nabo. Bayazenzela nje bazikhulumela. Qaphela into oyikhulumayo. Qaphela izinto ozenzayo. Ubuthakathaka bomuntu busezindebeni zakhe. Kepha ngoba sikhonza udalile izwi nomhlaba, akukho onganqobeki. Ngoba ngezindebe zethu sikwazi ukuqalekisa konke. Khumbula ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba sakhiwe ngomfanekiso wakhe ngithi. And wadala yonke into ngezindebe zakhe ukuthi kube khona ukukhanya, akube khona utshani, akube khona izihlahla, kube khona isilwane, kube khona inkomo, inkukhu, imbuzi. Ngezindebe zakhe uyakwazi ukususa into athi sisuke lesiqalekiso. Ngiyazi ukuthi waqalekiswa ukhokho bokhokho bakho babethakatha babenza ukuthi kodwa sisuke kuwena wena ube ngcwele. Ukwazi ukwenza konke. Nawe ngezindebe zakho ukwazi ukwenza kanjalo. Yikho abomama abogogo ngesikhathi sakudala bayikwazi ukuthi aphume egcekeni. Athi sisukani yonke lemimoya sengikhathele nini. Ngeke ngibuswe nini egcekeni lami leli gceke la kwaNgobese. Sisukani ngicela niphuma niphele. Moya obuthakathi, moya amantende namadimoni na yonke ngicela ningiphumelele ngiphelele emzini wami. And konke kuyashabalala ngoba kusuke kuzama. Incane lezi zinto abantu baNkulunkulu zincane. Zisuke zizama nje. Zifuna ukubona zikuvivinya ukuthi wena ukhule kangakanani. Ayasho amasatanist ukuthi ayakuvivinya kahle kahle emaphusheni ukuthi wena uhigh kangakanani spiritual, ukhule kangakanani, uqine kangakanani. Uma ubuthakathaka awubazinqobela wena bakhumba baze bakubeke phansi bakulahle kanjalo. Kodwa uma uqinile ababi nayo intuba. So kuyiqiniso abantu baNkulunkulu empilweni ukuthi singabantu ayikho enye indlela. Iqiniso lisobala ukuthi ayikho indlela singaphilisana ngayo ngaphandle kokuthi sixhumane, ngaphandle kokuthi sixoxe. Okuyona ndlela ukuthi ngikwazi ukusharelela inkinga yami, ngikwazi ukukutshela ukuthi yazi nginokuthi nokuthi bese uyangitshela ikhambi, bese uyangisiza ngoba futhi ngokukhuluma ngiyakwazi ukuthi ngilapheke. Ngokusho ukuthi yazi Nkosi yami ngashonelwe baba ingane, Nkosi yami wathi seshonile nengane yalandela. Le nto mhlawumbe bengigodlile ngaphakathi ngangakhala ngaleso sikhathi. Kodwa ngokuyishela ngokukhuluma nawe bese uyangiduduza, sengiright, sengithululekile, sengiphulukisekile emphefumulweni wami. So ngaso sonke isikhathi indaba ekanjalo. So ngokuxhumana okuyona ndlela yokuxoxa, ekuyindlela yokwazana. Ngeke uzumazi umuntu ungambuza ngimbuza ngithi nasemsebenzini ngidinge i-interview ukuze bakwazi ukuthi uhlobo luni wena, ukuze bakwazi ukuthi wena unamandla maphi, ukuze bakwazi ukuthi ubuthakathaka kephi, ukuze bakwazi ukuthi wena uyini, ungubani, sizosebenza nobani njengamanje. Kudinga ukuthi sixoxe, kudinga ukuthi sikhulume, kudinga ukuthi uziveze. Kodwa kuzivezeni kwakho hlale wazi ukuthi yonke into yakho uyayibiyela. Hlale wazi ukuthi uJehova uyammema, hlale wazi ukuthi uJehova uyambiza. Ngoba vele uyokhuluma ngawe lapha ya. Uyosho ukuthi mina nginenkinga yobuthongo yazi, angive ngilala kakhulu. Yes imimoya izokuthatha lokho ethi unenkinga yobuthongo. Yazi ukuze simenze ukuthi ahleze abelethe emsebenzini, asihleze simenza lale late. Khona ubuthongo buzohleze bumshaya khona ezoxoshwa. Kodwa uma uzibiyela ukhule kanjalo uthi noma usulale late ukhuleke, i-alarm lakho lizokuvusa ngisho kuthiwa udaka unjalo ushone khona kunjalo ngoba kumele silwe abantu baNkulunkulu sibhekene nanyama nagazi kodwa sibhekene nemimoya ehlezi ilwe yasemkhathini kodwa ngoNkulunkulu sikunqoba konke.
okuyona ndlela yokwazana, okuyindlela yokuxhumana, indlela yokuthandana. Ngoba ukuthandana ukubumbana, ukuthandana ukusizana. Ungamsiza kanjani omunye umuntu engakutshelanga ukuthi ushoda ngempuphu? Ungamsiza kanjani omunye umuntu engakutshelanga ukuthi ushoda imali yokugibela? Ungamsiza kanjani omunye umuntu engakutshelanga ukuthi ushoda ngo-1 no-2 no-3? Sidinga lokho bantu baNkulunkulu. Okuyimibuzo, inkulumo okuphendulana ukuze egcineni kosuku azi ukuthi ubani uthandani, azi ukuthi ubani uzondani. Ukuze ngikwazi ngigcine ngikushada, kumele ngazi ukuthi uthandani uzondani ukuze lento oyithandayo ngiyenze, lento oyizondayo ungayenzi. Kufana noNkulunkulu-ke. Ukuze ngimazi, kumele ngimazi ukuthi uthandani, kumele ngimazi ukuthi uzondani ukuze ngihlale njalo ebukhoneni bakhe. So into embi kodwa nebuhlungu ukuthi akugcini ngokwazi lona ofuna ukwazi. Ngoba manje siphila esikhathini lapho khona kuliswa khona izithunywa zikaNkulunkulu. Siphila esikhathini lapho khona kuliswa bonke abantu abathanda uJehova, abalangazelela, abenza intando yakhe, abakhulayo enkosini, abakhulayo kwezikamoya, abakhulayo kuyona yonke into abafuna ungqabashiya bakwenze konke. So akugcini ngokwazi lo muntu okubuzayo kuphela, kodwa kugcina ngokwazi nemimoya esuke ikhona around, ama-monitoring spirits azogada, azoregister, azobhala, azoqotha yonke into. Uthi okay, uthe uthanda ukuthi okay, uthe udinga ukuthi okay, uthe ulangazelela ukuthi bese beyohambisa kumakhosi abo noma bezokhuleka ubenze uba noma yini abathanda ukuthi bayenze, khona bezokulwisa baqhumbe phansi. Kunabantu ababuza imibuzo bengabuzeli ukwazi, kodwa obumnyama busuke bumonitha. Athi uzuxake ukuthi umuntu uzokubuza into eyodwa namhlanje, na next week aphinde akubuze leyo nto, na next week aphinde akubuze leyo nto. Uzuyibuza ukuthi ungoba ekhohliwe, ingoba engazi, ingoba kunjani, ingoba kuyena obuzayo kahle kahle. Ele moya lo usebenzisa leli gumbi lakhe ukumonitha ukuthi wena sithunywa sikaNkulunkulu, umthetho wakho usukuyephi ezingeni noNkulunkulu, umthetho wakho usukuyephi ekukhuleni noNkulunkulu, umthetho wakho usuthandani, umthetho wakho wona singakuthola ngani, singakudonsela kanjani phansi, sikususe kulevel ehigh okuyona, sikubeke lapha phansi khona uzofana nabanye abantu ungabathi inkazimulo kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu kumele hleze sazi ukuthi mningi ukumonitha, kumningi ukugada, surveillance igcwele, amakhamera agcwele agadile wena sithunywa sikaNkulunkulu esizokwenza intando kaNkulunkulu, esikhulile, esimele sihlale ebukhoneni baNkulunkulu, sikhazimulise uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngaleyo ndlela, ngokugada kwakho, ngokubuka kwakho, ngokuplothwa kwakho, ngokubhalwa konke into uthi uyayithanda, konke into uthi uyayizonda, ila kuliwa khona. Uma sebekutholile ukuthi uzonda umsindo, bazokwenza isiqinisekiso sokuthi bakubangela wona khona uzocasuka wehle kwezikamoya. Ngoba abantu baNkulunkulu, uma udina ucasuka, ngisho kuthiwa ubuhayi kangakanani, ubuzilile 40 days, ushona phansi, ubuyele enyameni mba. Ngoba sekuyaziwa ukuthi okay uzonda umsindo, kamakhelwane bavele bathenga iredio. Sithi sibabuza sonke bathenga iredio. Nalapha bathenga iredio, nalapha bathenga iredio. Oh ngoba uyayizonda into ukuthi kube ubuzobhaza ubuyocike ucasuke phansi manje. Oh ngoba kuyaziwa ukuthi okay uthanda imali, okay bazokwenza ukuthi ungabi nayo khona uzohlezi njalo uhlezi udlinza ngayo imali unokuthi udlinze ngoJehova. Ngaleyo ndlela uma udlinza ngezinto zasezweni, awusahambi ngomoya, usuhamba ngenyama. Lokho ungamthabisi uJehova umdali wezulu nomhlaba. Yonke into iyamonitha, iyagadwa ngawe. Igadela ukuthi ulwiswe, igadela ukuthi uqunjwe phansi, igadela ukuthi ungalinge wathola ukuphulukiswa nokuphiliswa ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, ubuthakathaka bula ezindebeni zakho. Qaphela into ekhulumayo ngoba usakhula. Qaphela into eshoyo. Qaphela kunemoya egadile ekubukayo. Ikubantu, ikuma wakho uqobo lwakhe. Athi umthetho khona ufuna ukwenzani ngempilo yakho. Ikumngani wakho uqobo lwakhe, ethi umngani, isoka lakho lu 1 no 2 no 3. Ikumfundisi wakho uqobo lakhe, uthi mntanami bakithi awavuzile ukudla, uzile insuku ezingaki. Yonke le mimoya ikhona around wena egadile ikuzungezile ngenxa ukuthi ifuna ukwazi ngawe, ngenxa ukuthi ifuna ukuqonda, ngenxa ukuthi ifuna indlela nentubo ukuthi wena ungaqumbeka kanjani, umthetho wakho ungaqumbeka kanjani phansi. So yonke lento yenzela ukuthi ungathokozi inhlobo, uhlezi uphatheke kabi ngoba inqobo ukususa abantu enkosini. Njengoba ngingabeka inqobo ukuthi ungajabuli, inqobo ukuthi umdela uJehova uthi hayi vele ayikho into angisiza ngayo, inqoba ukuthi umdela uJehova umdali wezulu nomhlaba uthi okay ngoba akanginakekeli, ngoba akangondli, kusizane, angihambe ngiyozama, angihambe ngiyosebenza, naku ngihlupheka, naku ukuthi nokuthi. Inqoba ukuthi ususe kuJehova, ungamthembi. Ngoba ukukholwa abantu baNkulunkulu kuyinto enkulu. Ukukholwa kuyisiqinisekiso sokuthi into ngiyazi ukuthi ngizoyithola noma kunjani, nanoma ngekhona namhlanje, nanoma ngekhona ikusasa, nanoma ngekhona ngeviki elizayo.
kodwa ngiyazi ukuthi uJehova uzonginikeza yona. Angiphathi-ke uma usuzilahla kuNkulunkulu uzila ngisho ukudla uthi Nkosi ngiyakudela konke, ngiyabona ukuthi ikhabethe lami li-empty, ifriji lami li-empty, ngiyalibamba zizilo ngiyoze ngidle mase unginikezile ukudla ngoba ngiyakwazi ukuthi uzonginikeza. And ngiyakutshela uNkulunkulu kuzovele kuqhamuka umuntu nje mhlawumbe izokufonela athi yazi hawu Nkosi yami yakhumbula leya 500 wakho, noma kuvela qhamuka athi yazi ngikukhumbulile ngathatha ngidlule ngicosha. uNkulunkulu uzokumangaza kodwa sithi asilwela lokho ukuthi angalinge kwazi kwafinyelela lapho kuthenini aza kumangaze khona uNkulunkulu yikho silwisa kangaka. So silela ukuthi abantu basisuswe enkosini baye kukholwa, baye kukhuleka, baye kukubiza igama likaJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngaleyo ndlela kuningi ukusebenza ngokushisekela ubumnyama obusebenza ngakho ukuqhumba phansi abaningi. Futhi buyawina ngendlela esimanga. Ngoba nje manje amakholo awasenendaba noNkulunkulu. Amakholo awasenendaba nokukholwa, awasenendaba nokukhuleka, sebeyalala. Abafundisi abasenendaba sebenamandaba nama trip nokuhike, zonke lezi zinto sebenendaba nazo zonke lezi zinto. Sebekhohlwe umsebenzi wabo. Ngoba into ekumele siqonde abantu baNkulunkulu ukuthi kuyaliwa njengamanje. Njengoba izwi lisho ukuthi asibambene nenyama nagazi, kepha sibambene nemimoya, nemibuso yalobu bumnyama yalelizwe. Iyiphi imimoya? Yamadimoni. Iyiphi imimoya? Yobuthakathi. Iyiphi imimoya? Yamandiki. Iyiphi imimoya? Yamandawo. Iyiphi imimoya? Yabantu abadala. Iyiphi imimoya? Yama-satanist, yama-wizard, kuningi. Mengachaza nje. Yamadimoni. Ilezi zingelosi lezi ezehlala noSathane phela lapha emhlabeni. Kwakuyingelosi ngalesi sikhathi. Kodwa ngokuba azilalelanga uJehova, ngokuba zaphula umthetho, ngokuba zenza intando kaSathane kunokwenza intando kaNkulunkulu, ayisabizwa ke ngezingelosi ezibizwa ngamadimoni. Igama elithi demon lisho ukuthi igama elithi devil lisho ukuthi the one who deviates, osuka okunguSathane, osuke kephi? Osuke emthethweni kaJehova, osuke enkosini. Ebese ukuthi laba abangamadimoni sekuzimpelesi zakhe nje abalalela yena, abenza nabo intando yabo ngaso sonke isikhathi, abangalaleli uJehova kodwa balalela isitha, balalela ubumnyama. So bantu baNkulunkulu siphila esikhathini lapho khona konke okwenzakala lapha emhlabeni, konke sikushisakelelayo kulwiswa ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi isitha, uSathane namadimoni aso bamelene noNkulunkulu, bamelene nentando kaNkulunkulu, bamelene neqiniso, bamelene nokukhanya, bamelene nokuthula, bamelene nakho konke. So amadimoni ayakulwisa ngendlela zonke. Nazo lezi zingelosi ezingaphansi komhlaba, nazo ziyakulwisa, nazo zibalwa khona lapho kwikhathegori yamadimoni. Okubiza ukuthini abantu baNkulunkulu? Okubiza ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi sikhumbule ukuthi sisempini yakwamoya, ngoba amadimoni ngeke uzowabona, angumoya. Kumele ukuthi ukhule nawo kwezikamoya khona uzowabona. Yebo emaphushweni uthi wabona amadimoni, sekuyistructure somuntu, sekuyintombazane, mhlawumbe sekuwumngane wakho kanje, noma kubaba wakho kanje, kanti kuyidimoni. Uma ukhula kakhulu kwezikamoya uyakwazi ngisho ukubona idimoni, wabona ngama-structures awo made, amanye amnyama ebusweni. ngoNkulunkulu osibonisa konke siyawabona, siyawazi ukuthi okay kanje. Ebese ngokwenza intando kaNkulunkulu ukwazi ukunqoba konke. So bantu baNkulunkulu kumele sazi ukuthi bese kuba abathakathi. Abathakathi abantu ke labo ophila nabo. Umakhelwane wakho lo nomona, ugogo wakho lo nomona, umkhulu wakho lo onenhliziyo embi, abathakathi bona ke labo. Umngane wakho lo ufisa le ndoda yakho, abathakathi bona ke uzohamba enyangeni. Ngoba ubuthakathi bantu baNkulunkulu ukukontrola umphefumulo. Athi umuntu ethanda ukwenza ukuthi akontrol. Ubuthakathi ukudlisa indoda yakho, uyidlisela ukuthi ithande wena wedwa. Ubuthakathi ukudlisa umngane wakho ukuthi aphihle kaphohlo kamile ilonde ebusweni, indoda yakhe ingamfuni iminyane, umfakele umuntu isichitho. Umfunze umchamo umuntu, umfunze lento yangaphansi ephuma mawusensukwini zakho. Ubuthakathi yona yonke le nto leyo. Ezweni lakamoya benze bumnyameni, bebuke ezibukweni, babhala amagama. Ubuthakathi yona yonke le nto leyo. Ebese kuba amalokhu njalo amandiki, imoya yalapha entabeni. Uthi uyafika lapho ufica ingonyama, uyakhuleka bese ungama ingonyama thizeni, bese uyaphupha ukuthi uhamba ufaka ibhayelo ukuthi wena unabantu abadala kanjani.
uthi uyaphupha kuthiwa hayi wena ave unamandla amakhulu, kanti cha wisithunywa nje sikaNkulunkulu. Ungumuntu wakamoya phela wena, wonke umuntu ungumuntu wakamoya. Kube imoya yezindlondlo kuthiwa hayi kumele uhlaziye emanzini, kumele empophomeni nani uyafika lapha empophomeni ungamwe inyoka. Bese kuthiwa kumele ufake ibhayi leli ngazuthi li-black and white, imimoya yezinyoka yamandawe. Kube imoya yama-Satan, angiphathi yama-Satanist, ikona konke, ngisho ingane encane, ngisho ina-2 years Satanist. Konke okuphila okungakala kwalasha kwabumnyama, konke ukuthi ngizivumelane ngifuna imali, usuyi-Satanist. So ufuna imali, bulala lo dadewenu, usuyi-Satanist. Kalula kanjalo ngoba wenza impilo yobusathane. Kuliwa ngandlela zonke abantu baNkulunkulu, kuliwa ngawe, kuliwa nawe, ubona ungaboni, unakile unganakile. So izolo ngithe ngifunda ngathola ukuthi awuphinde kube imoya yama-wizard, abathakathi. Yabo bonke labo Harry Potter bandiza ngemshanelo, zikhona lezo zinto. Bandiza ngama-tray, bandiza ngazo zonke ama-wizard, abathakathi bendiza bedlula ebusuku behamba bepopola bebuka. Bathi behamba ebusuku bekubona ukuthi wena ulela ubheke phezulu, wena ukuthi. Kube imoya yamadimoni le edlungula abantu belele ebusuku. Isilwane sinamehla u5 sikudlungula ijethulana nesoka lakho busy uheva ucansi ephushweni ubusy ulela unamuntu wakho ulele le crush yakho kade ubusy udlungula umoya lo. Ulale nawe wena uzungabe nanhlanhla ungashadi ngoba umuntu wakho wena ubushada ushadile kwezikamoya ushadile lapha emaphushweni yikho ungasafuneki lutho eduzane nawe. Yonke umuntu othandana nawe uyafa. Kuningi abantu baNkulunkulu silwa impilo yakwamoya. So ngithe ngifunda izolo ngathola ukuthi even lalama memedi la aphuma emanzini, yazi into ekuyenzeke, ngiyacaphuna nje from Heaven Updates okuyinye yama channel lapha khona e-YouTube, ukuthi kwayona lama demoni nale mimoya la izingelosi ehlala lapha ngaphansi kolwandle, kuba umuntu ophumayo beyimemedi ngithi uyaphuma nje ayihlalele ethaveni ebusuku, ahlangane nawe niphuze nihambe noshaye one night stand, bese kuzaleka into ebizwa ngokuthi i-hybrid. Kuzaleka enye imemedi. Wena itshe ulele nesoka lakho utshela ukuthi kukuthi nokuthi kanti cha. Uzalo olunye uhlobo lwengane. Uzeyibona ingane ayizwa. Lengane ayilalele, lengane iwukuthi nokuthi. Kanti vela akuyena umuntu isilwane. Noma leli soka lakho kanye lo wesifazane, niqhubeke nithandane naye, niqhubeke nizwane nize nifike emshadweni. Ube nomndeni wakho. And ngacaphuna nje udadewethu Celestial sekwayibeka lento ngokholo loNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga bayokuculela bathi happy birthday to you, kanti ukudla kwethu kwakusihla namhlanje. Ngoba nibonke vele lo yamnyeni wakho amthola kule ndawo leya. Ubebhizi uzalela yena, ubebhizi uzala amamemedi, uzala zonke lezi ingane la. Ngenyanga kuyodliwa wena yoba isidlo sakusihlwa. Kuningi abantu baNkulunkulu khona, kuningi esiliswa ngakho. Asisodwa kulomhlaba, sithanda singathandi, ngeke futhi sibe sodwa ngenxa yezimpi zamaphikankani angalalelanga uJehova angenza intando kaNkulunkulu, angenza lokade ethunyelwe kona ukuthi azokwenza lapha emhlabeni. Kepha ngalomnyalezo kunge ngokusabisa abantu abaningi abantu baNkulunkulu, kepha ukuqwashisa nje kuphela ukuthi konke kukhona asizokufihla lokho. Ngakho ke izikhonzi zikamenzi wezulu nomhlaba kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi siqine njalo enkosini. Kukhona kuyabusa and sekuningi kunathi. Lezi zinto kade zazizalalana la emhlabeni. Siyabona izingane ezihluphayo, siyabona izingane ezingezwa. Ngekhathi ugcina uzobe khona izingane zamaphikankani ezingezwa. Siyayibona zinjani. Ngisho ungayishaya uyenze ini. Isiyasuka manje yolala kamfana ngenkani izokutshela ukuthi ngiyolala lapha ngeke ngize ngikwenze lokho. Izothi ma lalela angifuni. Uzoyithini? Uzoyenzani? Ngangeke ebusheni bakho ngokuthi nokuthi ma lalela. Impilo yakho iphila. Cela ungidedele nami ngiphile impilo yami. Impilo yakho esanda kwenzani? Kuningi okukhona lapha emhlabeni. Kuningi okubusayo, kuningi ubumnyama. Ziyanda lezi zinto lezi. uNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba angazidalanga. Ngoba uNkulunkulu sekwafika watshala kimi wathi kuningi engingakudalanga okuzonikeza inkinga kulesi sikhathi sokugcina. And kuyimanje kuyasinikeza vele inkinga. Bayakhala isimayimaya abazali. Bayakhala bazi benze njani. Bayacomplaina mihla yonke kuphila kwabo. Kuningi kwandile kugcwele. Kuyanda futhi ngama-cloning. Kuyanda futhi namanje. Kaze zonke izinto ezenzakala ama-robot. Kuyanda kuningi kungaphezulu kwabantu. So sithunywa sikaNkulunkulu vukani, qinani, khulekani, nxusani, zilani, sondezeni enkosini nithole amandla kaNkulunkulu nazane naye. Nenze intando yakhe ngaso sonke isikhathi.
isikhathi siseduze, isikhathi siphelile. Qaphela into oyikhulumayo, ubuthakathaka bakho bula ezindebeni zakho. Ngobuthakathaka bakho uzilahlekisa wena. Ngobuthakathaka bakho wena uzoba senkingeni. Manje hlaze sazi ukuthi abantu baNkulunkulu singumoya, futhi bonke abakhuleka kuye mabakhuleke ngomoya nangeqiniso. Khuleka ujule, khuleka ugxile, ngoba konke okwenza enyameni nasemoyeni ukwenza kanjalo. Umkhuleka ngempela unxusa enyameni njalo, uyakhuleka, uyaguqa nasemoyeni kutshela nasemaphusheni uzoyibona unxusa, umemeza uJehova. Ngoba kahle kahle ngisho kuthuse enyameni kahle kahle wena ungumoya. Yonke into oyenza la nakwamoya uyenza kanjalo. Ubhizi uyaphuza enyameni nakwamoya wena uyisidako. Yikho mase ufile uqhubeke nako ukuphuza noma usungale kwethuna. Enyameni uyahleba nakwamoya umhlebi nje uqhubeka kanjalo. Yonke into oyenza enyameni yikho sikwazi ukubona abantu befike emaphushweni. Uthola ukuthi umuntu ade ecabangela into embi. Ifika umcabango wakhe direct, ufike nje obunjalo. Ukuthi kanti lo kanti lo ukuthi nokuthi. uNkulunkulu ngokusikhanisela ngokuvula izindlebe ngamehlo nezinto zakwamoya. Uyakwazi ukuthi akwenze ukuthi uzwe ukuthi abantu bathini ngawo. Mhlasimpe kade uphuma kade uhleli nabantu uthi uyasuka bese behleba ngawo bathi ave zenza ngcono ave ukuthi nokuthi ubeze njengoba besho. Exactly njengoba yisho indaba njengoba injalo engazuthi nje uNkulunkulu uvela wathi zumiyo iye kule ndaba ayishoyo. So bantu baNkulunkulu masazi siqonde sidede bini siqaphele sisizikhathini zokugcina, sisezikhathini ezinzima, sisezikhathini zosizi, sisezikhathini zobuhlungu. Okubiza ukuthi ngaso sonke isikhathi sizibuyisele enkosini. So noma usenyameni ungumoya wena. Ngoba nasezibonakalisweni nasemaphushweni kusekwenzeka kwisiqu sakho ngo. Yawe ephushweni ila kwenzeka kuwena qobo lwakho ngoba uyona inyama yezo. Awona lamehlo wakho, awona isikhumba cha, awusikona konke lokho amabele cha. Izinto nje kumele uyisebenzise uncelisa abantwana amafuna ukuzala lapha emhlabeni, izinwele kumele uyisebenzise ukuxhumana nezwe kamoya, amehlo kumele usebenzise ukubonelela ukwenza intando kaNkulunkulu, izinyawo ukushumayela ukwenza izinto ebeza konke. Kodwa ukona bona umoya lomuntu ongaphakathi ukucontrola lenyama ukuthi ithobele yenza intando kaNkulunkulu iholeleke zonke izindawo lapho kufanele ukuthi ufinyelele khona. So emaphushweni masudlulele ila sokuvela khona isiqu sakho ngoba uyakwazi ukuyibona ukuthi awungahamba, ungandiza, awungadla, ngabuka, ukenza ukuthi uqobo lwakho. So ungabe naluvalo ngokuba uJehova isiphephelo sakho. uJehova uyithemba labo bonke ababombiza ngosuku losizi bekholwa ngeqiniso ukuthi uzobasindisa ezintweni zonke. So ngaleyo ndlela nangalomyalezo nangaleli thuba abantu baNkulunkulu kuhlezi ubalekile ukuthi sikhumbuzane izinkulu ezimnandi izindaba zokuthi abantu phendukane ngoba umbuso wezulu usondele. Ngihle nisindiswe libhabhadiswe ngoba ukufa kusondele kakhulu. Ezinhle izindaba zokuthi phendukane nihlale nilindile, nihlale niqaphele. Inkosi nje ibe nani. Enipha amandla ebuthakathakeni bonke. Ngabe buseyindebeni, ngabe busezenzweni, ngabe bukuphi kuphi. Iniphe ukuqonda, iniphe ingqondo esiswangulukile, iniphe ukuhlakanipha, nimsaba uJehova ngoba uJehova 28:28 uqala ukuhlakanipha kungibesaba uJehova. Uqonde ukudede kubina sesabeni uJehova khona sizothola ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuzokuvezela izinto ukuthi kahle kahle ukuthi ukuthi kahle kahle sefe emhlabeni idlala ngathi kahle kahle lesi sikole nje kumusha isikhathi kahle kahle uzokuqondisa kusona zonke lezi zinto kukhanyisele. Iphi ingqondo esiswangulukile ukuhlakanipha ngoba ngempela ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Isikhathi simanje, isikhathi siyaphela futhi siyadlula. Phenduka ungaphutha ukuphila okuphakade ngoba uyozisola kakhulu. Kasibe nani ubuthakathaka busezindebeni, ubuthakathaka busolimini, ubuthakathaka bukuwe. Kodwa ungabulwisa konke lokho ngokuthi uhlakaniphe, ukuhlakaniphele konke. Qaphela into oyikhulumayo, qaphela into oyibukayo, izenzo zakho, ukuhamba kwakho. Qaphela ukuthi mangitshela lo wangibuza le nto ubuzelani? Why uhlezi ungibuza into eyodwa ngaso sonke isikhathi? Why uzokwenzani masiwazi? Ezinye izinto udinga ukuthi umthuso omubi ukuthi uzokwenzani masiwazi. Athuko ukuthi hayi phela hawu bengithi qine ume. Nkosi nje benani. Cela nje ndlulise nawo abanye bakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa. Hlale wazi ukuthi uNkulunkulu azizonda isono uyabuthanda ubungcwele.
ezinye iy'nkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, ku-Facebook uLihle Ithemba Mzobe, Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe, and then ku-Instagram Instagram uLihle Ithemba, yes. Bese kuthi ku-Facebook ukhona imibhalo short 10-minute clips, bese-ke uthola konke okudingayo namaqiniso kaNkulunkulu. Inkosi ibe nani iqiniso, hlala wazi ubuthakathaka besezindebeni zakho, kodwa ngoNkulunkulu sinqoba konke ngokuzibiyela ngaye, ngokwenza intando yakhe, ngokusibekela nguye, ngomusa wakhe, ngothando lakhe, ngobubele bakhe, nangobukhulu bokwazana naye ngaso sonke isikhathi. Inkosi iniqinise, Inkosi iniqondise, Inkosi inisibekele, inivikele, ibe nani. Nibuyele enkosini, niphenduke, nibhabhadiswe ngoba umbuso wezulu ususondele, ukufa kusondele kakhulu, okuyokuphuca ithuba ungaphindi walithola. Zithunywa zikaNkulunkulu, qaphelani niqine, nazi ukuthi uJehova uzonipha amandla ngaso sonke isikhathi, nenze intando yakhe, phelele isicebo lakhe, sithole ukuphila okuphakade sonke manje uze uphakade. Amen.